Asikubekele sikwamukele kwe-channel kama ku-pastor channel Nifleki. Okubaleni ofanele sicela kuwena kukodwa ukuthi-ke le number ayisese kuphela kusona 96 5 ntambama uma ungumlandeli. Le number ke awufoni ungibuze igama kodwa ke usichaza wena igama uchaze iphupho lakho osuke ufuna ukusizakala ngalo kuphela. Awungu-WhatsApp nangebhadi nangephutha. Sibeka la uSiya Mgazi 9454 uthi wayichaza kahle pastor mina ke ibidilika. Ukhuluma ngani ke la? Ubekhuluma la khona besiphupha uma umuntu ephupha ini intaba. Intaba yini intaba? I-mountain. Mountain. One, ngokujwayelekile uma uphupha intaba kuwuphawu olubi uma ibhidlika noma ke ngathi umuntu imidilika. Lusho umzuzu omubi ozofika ngabe ukushabalala kwegama nodumo lomuntu omkhulu noma ohlonishwayo ngemuva kokushona kwakhe. Futhi isuke likhomba ukuthi ukhona umuntu ongahle andlule emhlabeni. uHabakuk 3 verse 5 ngaphambi kwakhe kuhamba isifo aphume ezinyathelweni zakhe. Awamalanga baphuma ezinyathelweni zakhe uyema uzamazamisa umhlaba ubuke uthuthubelisa isizwe izintaba zaphakade ziyahlakazwa namagquma amandulo yakhothama izindlebe zakhe zaphakade awindlela zakhe zaphakade. 2 uma uphupha intaba uphawu lobuma ibhidlika lusho ukuthi kungenzeka kunomuntu omkhulu owaziwayo noma ohlonishwayo osuke ezodiliswa esikhundleni sakhe. Shilo ngabheka nawe kwezepolitiki kwesinye isikhathi uphuphe lentaba ubone umuntu ekade esesondlisile ngokwepolitiki ubone edilizwa esikhundleni edemote. 3 kwesinye isikhathi uma uphupha intaba kuyaba uphawu olubi uma idilika noma ibhidlika ke lungasho lisho ukuthi kungenzeka uthole into iqondane nawe ke uzolahlekelwa udumo noma ukuhlonishwa noma uzophelelwa ukuzethemba ngenxa yokudilizwa nje esikhundleni noma yokuxoshwa emsebenzini. uJobe 14 verse 18 impela intaba iyawa idilike idwala liyasuswa endaweni yalo amanzi ayagubha amatshe ukuphuma kwawo kuyakhukhula uthuli lomhlaba kanjalo ke uyachitha nethemba lomuntu. 4 futhi kuma uphupha intaba uphawu lobuma idilika komunye umuntu lento ingakhomba ukuthi kungenzeka umklamo walowo muntu loyo noma inkampani lo muntu ingase ivalwe ngenxa yenkinga. Leyo nkampani noma lo mklamo ungahle ubhidlike uphele ifa lelo business ifa lo mklamo yabo. 5 kuyenzeka uma uphupha futhi intaba kuba uphawu olubi uma ibhidlika okomunye umuntu lento ingakhomba ukuthi kungenzeka oluhle. Number 5 kuyenzeka uma uphupha intaba uba uphawu oluhle uma ibhidlika noma idilika olusuke kuyenzeka zifezeke ifiso zakho futhi uphumelele mhlawumbe ngemuva kokuphela kweyinkinga noma emva kokugudluka kwezithiyo nezihibe ezinkulu phambi kwakho. Ngoba khumbula ukuthi intaba kwesinye isikhathi iyamela izithiyo nezihibe kumuntu kodwa ngesikhathi sibhidlike iba flat ukwazi ukuhamba wena usho ukuthi hey impilo isizoba lula uzophumelela uzofeza ifiso zakho ngenxa yokuthi sezisukile izinkinga zisukile izihibe noma izithiyo kade simendleleni yakho. Ingakho nobhizo lwathi ke dilika intaba sibonane dubula mbayimbayi ubhidlike intaba ngibona isithando sami ukhona isakha sezizwe sithi dilika intaba sibonane yabona noma ubhizo lwalizodubula ngembayimbayi lapha bhidlizwa intaba because isihibe isithiyo senza ukuthi umuntu engafinyeleli kuphi isithando sakhe.